Iyophela ke ikota yonyaka manje awukaqali ibhizinisi othe uzuliqala ngoJanuary. Sikuthulela impeso stand la ongakwazi ukuthi uzidayisele khona ama products wethu empeso emphakathini wangakini uzenzele 100% profit. Uma ke uzoqala leli business siyakusupporta ngemarketing ukuze uzokwazi uthola ama customer noma simemezele wonke ama socials wethu ukuze umphakathi wangakini uzokwazi ukuthi iproduct ikhona kuwe nokuthi istand sakho sikuphi nendawo. Kungabe uyakwazi ukuya emakethe noma erenki noma endaweni ephithizelayo nje ngakini ke uzibekele istand ukuze ama customer ezokwazi ukuthi ukuyiphi ilocation. Thina ke esikwenzayo ukukukhasa ngesupport yayo yonke ke into ozoyidinga ukusungula impeso stand yakho. Ngoku investa u2600 rand uzitholela branded merchandise ongayigqoka, uzitholele ama pamphlets awu100, uzophinde uzitholele kanye ne pull up banner ozokwazi ukuthi uyidonse ukuze ama customer ezokubona phela ukuthi uyiphi indawo. Kanti ke sithatha i-deposits ka-1300 kubo bonke abantu aba-interested. Sinawo ke nama packages ongakwazi ukukhetha kuwo aqala ku-750 istock ukuze uzokwazi ukuthi phela itafula lakho ligcwale ama products wethu ke njengoba sinithulele kamampeso preneza over 500 kuze lonke sizophinde sinithulele ke namampeso stands ngendlela efanayo. Ungasithinta ku 0685335593.